Sawubona. Ya ndoda. Ya uhlala. Ya. Hayi bo. Ngabe ngikhuluma nobani? Ya ngize ngikufonele phela ngoba phela ngibona amanamba akho la efonini kaZinhle. Kahle kahle ndoda ngifuna intombi yami. Ya wethu angazi bayacela nje ukuthi ukuthi mina ngiyagcwaliselana. Kwena uthe inamba yafakwa yimi efonini yakhe or yafakwa ubani? Ngiyagcwaliselana ngempela strong. Hayi bo mjidi. Ungangithathi kancane or kanjani? Lalela, lalela, lalela. Inamba le ayifakwanga yini? Wena khuluma nomuntu owafaka ifoni. Amanamba ami efonini yakhe, hayi ukuthi uzokhuluma nami loo nto. Ya lalela wendoda, lalela, lalela, ngiyagcwaliselana mina. La esizohlangana khona mfana wami izokhala. Izokhala ngempela. No, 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 no. Wena khuza inja yakho uyeke mina phansi. Man, man, ungabi nje nodlame, ungabi nodlame. Suka odlameni ndoda. Oh, wena usiya. Oh, ya sengiyathola manje wena usiya. Okay, kulungile. Hawu, yanto. Nisho Bona hayi man, kunomuntu engifanisa naye yazi. Awuyena lihle. Nomjito bengidelela izolo efonini, awuyena lihle. No, angiyena ulihle mina. Okay. Uyangifanisa. Hayi nje nenzindo indlela uma ume kanje, ume kanje. Awume kanje. Bungidelela efonini uthi izokhala. Hey, oh.